siba nalenhlobo le esingayazi. Nakhona futhi kuyashintshwa lama-expiry date. Lo Helios lo esinayo there's no ikhona, but kushintshiwe kuningi okukhona. Nayo esiwaziyo original, nawo abanawo. 2024 lezi yibhayisi. Igama lazo ngicela ungibhalela zonke i-stock shipper i-ID asikho right yabo. Because 2024 still ne-management iyona le yenza lezi. Mhlaka 10 expired. So vele kuma-hours abanikeza wona ngeke nikwazi ukushintsha impahla yesitolo. Therefore ngizophathana nani. Ningazibuki nje. So i-HR ithatha ama-brand because siyazi ukuthi kunenkinga. Thatha ama-brand ayikho nganye expire ngoFebruary. Nakho expire ngoFebruary kudayiselwa abantu la eTarget maybe. Nakho futhi amanye ama-noodles enye brand expire i-Maggi futhi nayo expire ngo-2026.